ngiyalibonga leli thuba yize noma ngizobheda kodwa engikwaziyo ngibheda kangcono kunamanye ama-rapper. Mina akanginalo uzwelo ngithi shosho maquzukile la kumina usport ufana njengendadava eduzukile. Ungezi kumina nekhwapha elinukiso kwempongo futhi ungalinga ungicasuluzo ngenza ngihlanze bombi inyongo. Mangitisa isidalwa ngiyazi kuzoba isono lo mjida waqashwe inkontraki wasebenza kwagoba iqondo. Usesipanile manje ukugebhela umaqala athi ukhathela uMatyson akesidedela umahlala. Mangabe ngicoba umkhandlu ngisuke ngidelela umasipala neflow yami ayihlelekile ngizirephela umathanda. Ubaqwa umshini eshintshayo umshibe kanonopa futhi baningi engibadisayo maybe isane engimisayo ngoba inqobe enginyisayo iyona into engihlekisayo mase nzenza into eshisayo engikufisayo. Ni understand ukuthi nonke seniphashile ofakaza ingoma zenu enamabhithi alambile. Ngiyaliveza lo mhlathi ngiyahlina mase ngithandile ungesta mangitshontshe ngiyafika mase ngibanjiwe ngizokudisturba ulahla ithemba mangabe uyigagu yislender kodwa kuthiwa ngikhuleke ngigcwala ubhabhu. Ngizongiremember ngasho ngathi ngizonithela isibhaqu nawe unganginaki konke engikwenzayo ngikwenza ngesizathu. Yeah. Pick up a dollar gas. Jacket. Usistela sakho stop kodwa abantu abanandaba naso ngidala ngazo nale beats nale kick yomkhalambazo ngivala ngayo ungasangena entweni usala ukhala njalo bakhandela umbimbo ozosungula iflow edaka nayo mana zalo uzama ukuyikhiphela lezi impatha zakho namanzi amancane ndidwe indlela ebelihlaba ngayo nqamla thambo ozokhipha amazinyo kulezi idaka zayo ngangikhandela ikhekhe ngoba kunaso isikhathi sokudlana nayo angithi isigoro uthi uzokufikela edladleni sufuna ngiqhumisa udalmet ingephi kujijele ehlahleni awukahleli ngiphume estage bengiyodrop into engatheni funa isikwele nequantum ngoba ngisangena emandleni ungeste ngiyayikhwela ibeats abangasithusi labashana sengicala ukuzonda ugoloko ngidala ijuice namathami namachera ahambe eqoma amanye avuma amanyala nathi sayithola ingcosana amanye avuma amanyala i-Eden ise-Africa sigapha iveg sidla amagrebhisi namanje isaxega leyo ando ibamba ngochepis pholiswa amaseko ogolozayo ubhaqo ngofenis ngendo nomthenisi othanda indaba ukoba ngekhethini kumele uyibheke ingozi isiphithiphithi senza i-20 inyoni kusheshe gethe ugoni isimisa u-6 bededela itori siphelezela i-40 ngidi umshizi mebelivela ikoti phembelo nomkhosi impisi impitsi phephetho ngesitsotsi.